Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Uyabuzwa la kuthiwa bheka ukuthi lesibalo sinikiwe si-consistent noma si-inconsistent, siyahambelana noma asihambelani. Awukuzikhumbuzeke. Kuqonda ukuthini ukuthi into i-consistent njengoba ngikudwebela? Awuthi ngikutshele. Kusho ukuthi into uma i-consistent njengoba ngikubhalela la ngezansi inayo noma umphumela owodwa olungile. Uma ingekho consistent kusho ukuthi ayinayo into ezoxazulula. Ayina solution, ayinayo into ezoyixazulula. Athi ngikudwebele la ngezansi ukuze uthole kahle. Ngikudwebela nama axis nama y axis ethu y la ngenhla. Into uma ukuthi izoba consistent ingacishe ibukeke kanje. Ngikudwebelo line uyabona la i-consistent ngoba khona la online bethu bexhumana khona behlangana khona. Ngakho ke sizothini i-consistent. Awuthi ngikudwebela okunye. Ibonelo lezi. Ungadwebela imiphumela wethu sithola umphumela osithipha uline nje. Phinde sithola umunye umphumela osikhiphela uline ofanayo ukuthi bagibelene labo line. Izoba consistent ke leyo into. Uyabona into econsistent inemphumela eminingi noma inomphumela okhona bandla owodwa. Bayingekho consistent awuthi ngikudwebele la. Into engekho consistent izoba isima kanjani? Awuthi ngithatha ukhala. Ngishintshela umbala. Sithi umphumela wakho oqala ukupha lo line lo ngidwebela wona ngishintsha umbala. Iphinde kuphumula uline oyilendlela. Kusho ukuthi online banjani bethu ba parallel. Into bayithiwa i-parallel suke kuthiwani bayahambisana. Ngakho izoba inconsistent leyo mpendulo. Asidlulele ke manje siye kusibalo sethu. Nasi sibala basinike sona awukuthi usibukeke. Usibuka isibalo sethu ukhumbula umbuzo. Awuthi ngidwebela ngezansi. O axis bam no y axis bam. Ukuze ngiphendule lo mbuzo ukuthini ukuthi engabe lokho sinikwe kona ku consistent noma ku inconsistent. Ngizoqala ngalokho kuphezulu kwa x. Ukubukisise kahle. Uzodinga nje ukuthi udwebe nje izinto ezimbalwa ukuze uthole impendulo yakho. Uzivumele nje ukuthi ube nepheshana encane ozoloku udweba kulona. U2y wethu uzoba isimo esinjani? Uzoba 13 over 2. Usipha ba u6.5. Basifika la ku y axis ethu mhlawumbe u6.5 wethu singawubeka la base siyabhala sithi 10 is equal to 3 over 2. Uyabona ukuthi sisebenza kanjani la? Siba no 13 wethu. So uqhuma phi? Mhlawumbe singawufaka le egcineni kwi-axis lethu. Siyaqeda ke ngaloko kula phezulu. Basidwebela uline wethu ungabukeka kanje. Asisebenze naloko kungezansi ke manje. Sikudwebela kwabo x wethu y wethu. Sibe no 0 ngala. U3x wethu lona minus 3y is equal to minus 11. So kuqula subhale ngasiphi isimo kuzoba u11. U11 wethu singawubeka le phezulu lapho. U-positive ngoba sukuqulisa uyisa ngale kwa equal. Sino 0 manje. Sithola bala. Sithola umphumela othini minus 11 is over 3. Okuzosinika bani manje kulomdwebo wethu? Singafaka phi? U-x axis wethu. Mhlawumbe singawufaka la. Yabo ayiqondile ngqo. Ngoba sibhalile nje singenayo into yokudwebela. Ngakho basudwebula yena wakho uzoba isima kanjani? Uyabo?
Buka-ke lento nje bese siphumelela ulomdwebo. Kuwena impendulo iba kanjani? Ngaphambi koba ngikutshele. I-consistent noma i-inconsistent. Buka bayahlangana olayini bethu. Khumbula lezi zinye ithombe ngikudwebele zona la. Uyabona? Nawu umphumela wethu i-consistent ngoba yini kuba khona la behlangana khona. Ngakho umphumela wethu sothini i-consistent le system abasinike yona.